just this area nje yokuphahla. Okay. Where we do certain of our things. These are spirits. Those two there. This one and this one. And then that one at the back, the two heads, is just art. And then that's a spirit as well. The one that is Umnani. Okay. So Lo Umnani is a woman and a man in one. So let me go inside and so this is two faces. This is a female and this is a male. So it's a spirit. They're from Benin. So this is the area where we use to uma sesiphahla sesihlaba sesicela sesenza yonke into. This is where our spirits are. Even inside there's two spirits that you saw. That round thing elenge bondeni, that's a spirit. It's also from Ghana. And then there's one esendishini ngathi silver. That is also a spirit. That one is from Benin. So I will explain further how they work. Okay. Nginibingelele ngiphinde nginamukele emakhaya ukhuluma nani uSithembiso umfana wango bese phansi le nquthu sisemakhaya TV la yimi umshana wenu yimi ingane yimi lo mfana wenu ohlupha kakhulu bafowethu ngokuhlupheka nokubona usizi labantu nokubona ama comment enu ningomalume ningodadewethu ningosizi nani niyazi bafethu la ekhaya siyifamily la ekhaya sijaji inkinga yakho uyiletha kithi asixoxele omunye umuntu ingakho sithi la emakhaya indaba ixoxwa yimi nawe kodwa namhlanje ngizoletha udokotela ugogo Manzini. Ugogo Manzini ungena phi na? Usizi la ekhaya sesilibone sonke la ekhaya siphila sonke somndeni. Siyazi ukuthi umshana la ekhaya omncane unankingani. Kodwa egcineni asikwazi ukumsiza sonke. Ngokukhalazo nangezikhalazo zabantu zithi Sithembiso, kungani ungasilethela abantu abazosisiza? Wena njalo mase kufanele sifune usizo. Sometimes asilitholi kanti uma ungasilethela abantu abazosisiza, mhlawumbe thina sokhuluma nabo sikuyeke wena ngoba uyayitshela. Ngiyavuma ke lapho ngiyaxolisa. Ngiphethe ugogo Manzini, iyodwa into engilethe kugogo Manzini. Ngizokusho nje lokho. Ngadibana naye e-airport ugogo Manzini wathi uphuma eBenin naye-ke njengawe lapha ekhaya uyayibukela iMakhaya TV ngifuna ukwazi ukuthi ugogo Manzini uphetheni yini le athi wayephethe uphuma eBenin waze eNigeria waze eGhana kodwa akakusimi engizokhuluma kakhulu ngokutshela lokho-ke ugogo Manzini gogo Thokozani. ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV Ngiyabonga. gogo iyodwa into engichazayo sila namhlanje umelaphi wendabuko umelaphi wendabuko onesigodlo abantu bayasibona isigodlo ngoba lokho kubalekile sesiphile ezweni la abantu abelaphi wendabuko abangenazo igodlo abalaphi wendabuko abashaya ama business transaction on the phone abashaya business transaction awumazi ekubalekile ukuthi sifike la ekhaya thina sikhulume nawe sila ekhaya hayi kwinormal position abantu abasijwayele kuzo ningibona ngihlezi ebukhazikhazi ngisesentini by the way sengikhuluma nesingisi ugogo Manzini ubani uphumaphi futhi ufike kanjani ukuthi eyithole sesithi ugogo Manzini singambizi ngegama lakhe Yes. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngihambile naze nafika. Ugogo Manzini inyanga wazalwa eMbalenhle eMpumalanga. okay And then ngakhulisa uAnti wami for some reasons. Lento yebizo beyikhona kimi kudala. But uyazi ke masikhula siyazibalekela nje izinto ezinye. Akabasiyeke asifuni ukwenza lokho asifuni ukwenza lokho thina sifuna ukwenza lokho okufunwa yithi. Kanti uma ukhethiwe bazokugijimisa bakulandele uzogcina uvumile. Yes. And then ngathwasa started eHammanskraal. But idlozi lami akusilabe lingithumela khona. Ngaya because bengithanda. okay Uzazi ukuthi umuntu onesimo thizeni esamadlozi odinga ukuthi usiphethe. La abafuna ukuthi uye khona wena ubona ngathi you're not comfortable there.
So that is one problem that abantu abaningi abayenzayo ngeindaba zokuthwasa asiyi la esiyalelwe khona amadlozi wethu siya la esithanda khona ubone ngathi la kunobukhazikhazi. Shuthi ngixolisa ukuphazamisa lento yokuthi bethi abantu umuntu onabantu abadala mase yothwasa omunye unokuphuma ebaleke akugijime aye enyangeni nize nimlandele nithola ukuthi hayi uphelele kunyanga sibanibani akusikho ukuthi you choose abantu abadala yibo bayakhethela ukuthi wena umuntu ozokuthwasisa Yilo ungobese nje ayijiki. But ubona kunezinyanga eziningi singahamba manje seJoburg. Ziyaphithizela namabhayi. Sithwase ezindaweni okungasizo la idlozi lakho belikubekele khona. Wena ufune ukuya la wena ufuna ukuthi uye khona. okay Yes, that's the start. 7 days in. Ngiphupha ngishaya bayihashi. Ngiphakathi manje entwasweni kuloyo muzi loyo. Liyangigijimisa ihashi liyangishaya ngeinhloko abangifuni la. It's them now. Batshela mina ukuthi asikufuni la. okay Hey, I go. shiya phansi I have to go. Because lento engiyenza la angiyiboni nje angiyizwa. Yayizwisisa. A sign yokuthi asikufuni la. Awubeza nokuthi bathini mabakhuluma nami. Then ugobela wami ngiyamazi lo ebekumele ngiye kuye vele kudala ngaboniswa but mina nga decide ukuthi angiye emakhaya. But straight after this ngabona ukuthi kose ngiye la kose ngiye khona. Ngahamba ngayeTzaneen. wathwasa eTzaneen Yes. Ngathwasa ngaphothula ngaqeda ngabuya ngaqala ngasebenza. interesting story sesiphila kwi country whereby ukuthwasa ngicathi sekwaluza ivelu ngani na most people kuma social media ukuthwasa sekuhlekiswa ngakho abantu banokuthi hayi ama 2k malike laphathwa ingculaza gijima liyothwasa manike naphathwa istress nigijima niyothwasa ngicathi sukuvezile ukuthi lento yokuthwasa ijulile. It's very deep. Akusinto umuntu angavuka athi sengidecide ukuthi namhlanje ngifuna ukuba umakhosi ngifuna ukuba umkhulu ngobese hey It's very deep. Awuvuki ukwenza And that is why uthola ukuthi we've got a number of izangoma ezihluphekayo. I will use it that way. Uma umuntu ukhethwe abadala awukwazi ukuswela. Ngoba uyenzile lento abayifunayo. Uyangizwisisa? So the number of abantu abaningi abathwasile or abathwasayo manje ukuthi thina zangoma noma zinyanga sinesandla lapho ekudlaleni ngabo labantu benkosi. Ngoba umuntu uxakekile ufika kimi ushaya ithambo. Ngiyabona ukuthi unalo idlozi. Kodwa ukunokuthi ngimtshele ukuthi unabantu abadala kodwa hamba uye ekhaya wenze lokhu nalokhu nalokhu bazokubonisa bona ukuthi uye kuphi. Sengizibonela isikhwama sami ukuthi siyagcwala sengithi ungena khona la ekhaya. Kuyakhokha mawuthi mayothwasa. Angeke uthwase mahala phela. Angeke uthwase mahala phela. Angisho lo muntu ukupha isikhathi sakhe. Ukupha use university. Ukupha imfundo le yena nayo knowledge yakhe uyishare nawe. So ngikuthwasise ngikuhlolele ngitshele ukuthi uyangena uzongena. Angisho ukuhluphekile. Uxakekile. So thwasile gogo. Yes. Ngifuna sikhulume le ngoba since la kusemakhaya. By the way abantu banokunga understand mangithi emakhaya bacathi mhlawumbe ngisho rural area. This is home. Oh nambe ngitshela ukuthi ushama rural area. Emakhaya ikhaya lakho nawe na but sesiphile ekhaya liwani. Sesisekhaya we are family. Most yabantu bazi ukuthi mawuyinyanga fanele utholakala esigodlweni sendlu yotshani or kwagoqa sithandaze or esigodlweni esimahliphi so that sibone ukuthi inyanga ngempela. Kodwa ngokubuka kwesimo sempilo impilo iyashintsha. Angeke ukhulele mhlambe uthwase eTzaneen. Akusho ukuthi sekufanele ufele eTzaneen. Abantu bazozibuza bathi ugogo Manzini wayehlala eSandton. iSandton indawo ehlala abantu. Yeah. Wazothi abantu ugogo Manzini usebenzele eSandton mina ngizomthola kanjani ngihlala emakhaya. You come to me.
uza kimi ufuna usizo, right? Mawufuna usizo uya lapha ikiwa khona. As far as it is, I go to, there's 4 countries engisebenzisana nawo. Benin, Nigeria, Ghana, Mozambique. Kukude lapho, but I travel. Wathinta indawo enkulu, wathinta iMozambique. Nginenkinga neMozambique. Ababuka-ke le like abayazi ukuthi mina nabo these days sixabene sibanga iMozambique. Kodwa sofika lapho. Mina kokungixoleleka na like abayazi yimi umshana la ekhaya, me last born. Yabo ngiyahlupha. Bathi ngikhuluma kakhulu by mabesho. Kodwa ngicathi asihlalo odabeni engiphathelwe yibi ngibhalile imibuzo enginokuyibona ihlupha abantu abaningi. Step by step. Ngizoqala gogo umjolo unyisa wonke umuntu. Abantu baxayekile umjolo. Khona abantu abathi baxayekile umjolo ubone ukuthi lo uyadlala akakaxakeki. But la ngikhuluma ngabantu khona umuntu osawangitshela ukuthi yena umuntu wakhe owamthole ngenalutho usisi lo. Wamthole ngenalutho, wamenzisa i-license ka code 14, wamfunela uconnection kubangani bakhe, wamfaka ecompany. Ubhuti useya drive ama truck uhola boma 30,000. Usisi uholela 17. Ubhuti sekahola boma 30,000 uzokuthiwa ubhuti useyolobola intombi yakhe yasemakhaya. Ekubeni yena played part ukuthi ubhuti abe nemali. So ngathi ngake ngizwe la udokotela kuwo ukuthi esimene sikanjalo iyiphi solution? Okay. This is my view. Kunemithi abantu abayaye bagijimele kuyona uma ngabe bazibona baseyinkingeni ngendaba zothando. So siyibiza idliso at times because amadliso abafani. Khona idliso lobubi, khona idliso lobuhle. Okay. So leli sikhuluma ngalo manje indaba le mina ngithi idliso lobuhle. Abanye balibiza udliso, abanye balibiza ikorobela, abanye bayibiza ibheka mina ngedwa, abanye bayibiza isibambelelo. So we call it different names, mara yinto eyenza umsebenzi owodwa. So uma kwenziwa into enjalo, kuyaye kuhlanganiswe imithi enama properties noma imithi ekwazi ukuthi ihlanganise abantu ababili. Besides, it's not ukuhlanganisa abantu ababili. Ngizosebenzisa isingisi samwene. Okay. But kancane ngizozama. Uma usebenzisa isidliso noma ukorobela kumuntu, you are manipulating their minds. Okay. You using force ukuthi ungene ezingqondweni zabo so that you can change their will. Uchintshe indlela abacabanga ngayo ngawe yenzeke ngentando yakho. Ingakho abanye bethu umfaka intando. Yes. So now, if I'm in a relationship nawe, somebody else, siyathandana kuhle. Ngiyambona lo muntu ukuthi lo uyu umuntu engizibona ngiya kude naye. Ngimnika intando. Angimthakathanga. Ngakha umuzi naye. Umuntu engibona ngathi impilo yami ayilutho ngaphandle kwakhe. So anginama intentions amabi la kulo muntu. Into engiyifunayo nje ngifuna ukuthi sakhe umuzi, sikhulise izingane, kwenzeke ngendlela mina engifuna ngayo. Sorry. Okay. Umuntu obukayo emakhaya uzothi nathinta udaba olubalekile. Wena gogo unayo intando noma idliso noma isibambelelo kuya ngokuthi umuntu uyibiza ngani. Zonke zikhona. Zonke zikhona. Those izinto ezibalekile inyanga nenyanga kumele ibe naso esigodlweni. For example, zisebenza ngendlela ezingafani. Lezi zinto. Good. Number 1, I've got something here. Udliso locansi lolu. Okay. I don't know if the camera can come close. Udliso locansi. Okay. So, this one isebenziswa abantu besifazane kuphela. Okay. Uyisebenzisa kanjani? Ufaka i-cotton wool, amanzise ngalo muthi. Okay. Uma seyimanzi, uyifaka la ngaphansi kuye. For few minutes. Uyangena lo muthi. Bese uyayikhipha le cotton wool. Bese ukupha inkonzo yabantu abadala. Kwenzakalani kimi? Uyabambeka. Kuhlangana kwala inyama. The exchange le eyenzakalayo
isidliso sangaphansi sidalelwe ukuthi sisebenze ngaphansi straight. Umama siyambuyisa kucala ngaphansi, uyabuya abe mncane ngendlela angakaze abe ngayo before. It has many things now. Iphinde ibe umuthi. Njengamanje mina nabanye abantu besilisa ngiyazi nawe ucabanga nami ngicabanga lento eyicabangayo ngoba nami ngumuntu wesilisa. Yes. Sicabanga ngokufana ngiyazi sicabanga ngokufana nje. Now abantu besifazane they've got infections ngaphansi. Okay. Sometimes abanye bamanzi kakhulu. Okay. Uyasiza lo muthi. Ungakafiki le kule ndaba esiyusebenzisela yona. Suthi lo muthi uthi mbambo baba sendlini. Nawe uzilungise. Kodwa yithi mbambe ngento emjabulisayo. Mbambe ngento emjabulisayo ayikho indoda efuna into emanzi kakhulu I think. Owami umbuzo ke uthi njengomuntu wesilisa sengithatha iside manje. Mina ke ngiyifundisa intombi yami e-university. Mina ngiyisebenzela efemini nkuke insimbi every day ngiyahlanganisa kodwa njalo uma kuphela inyanga ngiyakhokha irent la ehlala khona intombi yami. Ngiyathenga igrocery la ehlala khona intombi yami. Iyafunda intombi yami ibonesi. Mayifika ibonesi udoctor useyayishela. Isinginike iattitude. Ngiyenza njani mina njengomuntu wesilisa? You use isibambelelo sakho. This one also. Iyaqatshwa. Ngicabaphi? Ucaba enkabeni. Okay la. Umuntu wesilisa, umuntu wesifazane. Uyayisebenzisa le. Le sebenzisa yibo. So umuntu wesilisa nomuntu wesifazane can use this. Ucaba la enkabeni yakho. Ungene kube egazini lomuthi. Uhamba uyolala naye. So nawe ungena ngani? Ngokulala. Ngokuhlangana kwalamagazi, ngokushisa, ngokuhlangana kwalento ezabe esuke yenzeka at that particular time. So mawufake lento le unesibambelelo, we call it isibambelelo. So the dangers of isibambelelo ukuthi and nawo lo muthi you cannot use it ulale nabantu abahlukahlukene because bazobambeka. So ufaka le magnet kuwena. Kushuthi mina mangiyisebenzisa ngoba vele ngizoyisebenzisa ngithi angisho lokho yebo khona angakazi ngizoyisebenzisela abantu kodwa ngizoyisebenzisa mina mangiyisebenzisa ngithi kulo muntu wami lo imizwa yakhe ayivuke mayibona mina kuphela. Kushuthi No. Okay. Imizwa ingavuka noma ikuphi. But you cannot use it. Remember ngithe lento le isebenza to manipulate ingqondo. You can, I mean ilihlo liyabona into enhle kuvuka okuvukayo. But the action should not lead to good lento yenzeke leyo. Number 2, you don't do that. Awumenza umuntu ukuthi angavukelwa kwabanye abantu. Uzobuya zokubulala, uzoyazi ukuthi yindaba manginosibongile kuvuka kuye kuphela. So mawusebenzisa umuthi you must use your mind. Common sense, be smart. Ungajampisi. So now uma ngina uyazazi lo muntu wesilisa ukuthi uma nginalo ivuka lapho kuphela. Why? There's red flags mos. Uyamtshela lo muntu ukuthi yes. Eyohlola ukuthi kwenza. Good. So mina as inyanga must be educated. You must know your story because you are a leader now kulabantu obanika lezinto. I can never give you into ezoyenza ukuthi kusasa umuntu wakhe abuya kubambe abone ukuthi no man this is obvious. Ngilisiwe la. So usibongile ungifakelile le ngaphansi ngafike ngalala naye. Yes. Sengiyambona uThanda uthi mara uThanda azopakile uThanda. Yes. Uthi uThanda ngimzama. Mase kufanele ngimzama uThanda ngizogcina ithi ay. Yes. Ingondo yakho. So that thing now iyafika lento ithi iphazamise ukuthi kungagcine sekwenzeka ngendlela le wena ufuna ngayo kodwa umuzi sowakhiwe la. Ngoba isidliso Butwama will tell you sisuka kude. Abogogo bethu they never had divorces like now. Cha nami ngakhula kuthiwa umuzi uyabiwa. There's no way. Ufaka ifence emzini wakho kwakusho omkhulu. Angeke bakho umuzi nje. Ngishadile mina. I'm sitting here, I'm married. Ubiyile. I don't know. I'm married officially. Gogo abantu ke banokuthi idliso liyaphela. Angeke bafake egazini. Leli lakho. I'm going to stop you right there. Into ifake egazini ayikwazi kuphela. Ayivuseleli
we can't be working ngezinto zokuvuselelwa. What if I pass away? Ngiyashona phela ngumuntu ingena egazini so ukuze iphume Kufanele kuphume umphefumulo. kufuneka kuphume lona le gazi leli and then it must stop pumping because lento le ingena lapha kuma nerves njengokuthi mawudla ukudla uthola ama vitamins bakutshela ukuthi mawudla iapula there's vitamin what it goes straight inside you njengawo lo muntu uyazi ukuthi kose kuyephi ufike uhlale khona uqashe unzinze wazi ukuthi it's forever. That is why when I explained idliso or intando I did not explain sokufakela umuntu ekudleni. I did not explain it. It happens, it's there. I don't promote it. Okay. Asingayike lapho ngoba khona abayipromotayo. Bengifuna ukuthini? Ukhulume into ebalekile ukuthi mozomfakela ukuthi umuntu engavukelwa kwabanye abantu or engasabona abanye abantu uzonothisa. Kodwa kushuthi lelo idlise libi. Abantu banokuthi ke umfowethu mase simbona ngathi yazi umfowethu maqhamuka umama wakhe uyatatazela nje umama wakhe usenokuvela ethi hey wesibusiso woza la isuka indoda esihloniphayo nentshebe engaka phambi kwamadoda igijima ithi hey mama uthini ngabe isibambelelo sakho that's the problem we do. Lento isebenza engqondweni yomuntu ukuthi akuhloniphe not ukuthi akusabe. Okay. People abenza lezinto they then tend to take advantage of lo muntu enze kuye lento bese kuba uye omgqilazayo noma uyamchaphaza ngoba usuke azi ukuthi umenzeni. You understand? So uma sikunika idliso asithi hamba udelela umuntu wakho umama noma ubaba mhloniphe mnika indawo yakhe you know ukuthi mawagijima uzogijima but now isithunzi sakhe uma sozomhlambalaza noma umenzisa izinto ozazi ukuthi akusizinto ebezimele ngabe zenziwa kuye so usisaphi because isithunzi somuntu wami sibanjwe yimi the way I talk naye phambi kwabantu isithunzi sakhe yimi osakhayo. You understand? Unamandla over umuntu omdlisile. You have power but don't abuse it. That is one problem that people make about izidliso. And izidliso awumeli ukuthi kubhede. Ngicathi inkinga eyenza abantu begcina sebecontrol abantu balenza idliso ngoba sekubheda. Umuntu uyalinda athandane nesoka lakhe lize limithise kwamakhelwane bese ethi oh uhambe mithisa wothi ngimdlisi. Let me tell you what we do. 7 days in the relationship I know ukuthi ngifuna ukuyaphi nawe. Already sengikubonile ukuthi mawuvuka unjani. Lo lento engiyibona ekseni mangivuka ngizoyibekezelela na for the rest of my life I know. Ngiyakwazi mina ukuthi wena unokumlomo mawuvuka ekseni. I-relationship is not this that you see lapha estradini. I-relationship is a relationship when labantu babo babili ke manje. I know ikhwapha lakho usinuka kanjani. I know everything about you. Mawulele ukuthi wenzani uyahona noma wenzani kwaziwa yimi. Uma uqala ukhipha amasokisi wakho kuyanuka kwazi mina. You get my point? I-relationship iyo lento leyo. Ile la enobabili khona in your bedroom, not in my dining room. So in that 7 days so uyazi man ukuthi usibusiso is mine. Mdlise right there. Asakwazi ukuthi I love you, honey, you are beautiful. Khona ngekayeke. Good. So the problem esiyenzayo sibantu silinda ukuthi sizwe ukuthi sekayajola nomlisa wale noma sekayajola nomfazi wale. So gadla ngeend. How do you know ukuthi njengoba sekafike wajola le lento ijabulele wena ndaba bafike bayijabulele bagijimela phambili? How do you know? Because lo muntu ojolelana naye ngeke buya zokurepotela wena ukuthi sengimdlisile ke mina intombi yakho. Ngicathi kule generation le esiphila kuyo lexa komjolo le yethu. Incathi sayilahla lapho. Abantu bakudala bama 80s 70s kuyale 1000 BC. Babewazi umuthi futhi babewuhlonipha. Babazi ukuthi umuthi usebenzisa phi mase intombi siqomile ngoba imbangi ikhona. Ishaye bese uyibiyela. Thina siyaqonywa ukuthi ngoba hayi ngimthengelile ipizza. Ukhohle ukuthi ngesikhathi uthenga ipizza khona omunye ozoqhamuka nebhega bese futhi uyahetheka.
futhi nathi njengabantu abasha mawusayimisele ngomshado khona abantu engibazi ukuthi banothando kodwa liyabahlukumeza uthando ngoba uyayithola intombi sithi uziyamqoma zamshiya uzokuthi simshile intombi ithola intombi umfana eze introduce kubo ukubona iadmin engaka umuntu introduce intombi yakhe kubo imshiye kubo sebayambuza hawu sizwe uzinhle. And also something that we need to know, into oyibone iyinhle, you must know ukuthi khona omunye umuntu ebona iyinhle futhi nayo. Amehlo bakho afana nawo wonke abantu. So lento ekuchazayo wena, there's other people ebachazayo. Ingakho igolide lihlala kuvolt. I'm telling you. So people or isizwe noma abantu bazothi idliso noma indaba zeintando it's wrong. Uyamthakatha umuntu. Umthakatha kanjani umuntu ufuna ukumnika uthando? We live, I mean, sazalwa ngothando ngoba abazali bethu bebathandana. Siphila ngothando. Siphilela uthando. So if someone gives you a love potion, wena bese uyitshela ukuthi it's wrong, kuphi? In which side is it wrong? Because ufuna ukwakha lo muntu. Mina nje ngizokusho gogo ukuthi mhlambe masingabuyela ngeke ngithi sibuyeleni ekudlisaneni kodwa sibuyeleni ekwenzeni izinto ngendlela ezazenziwa ngayo. Ama divorce angaphela. Ama single parent engaphela ngoba akwazi ukuthi umama umuntu esekunika abantwana abawu3 usamnyekelana nami sengiyakusho manje ngiyabona idliso lira umnyekelana vele seninabantwana abawu3 uzovuma ahambe. So you want to go start another family nabantwana bakhe abayi3 lo muntu oyodibana naye unabantwana abayi2 and then seni5 sebayi5 abantwana and then sokuhuwe naye 7 your salaries are less than 20,000 rands. Abantwana bayahlupheka izinto esizibona la ngabantwana zikho mnandi. And then when uzojabulisa ukuthi uNkulunkulu wathi zalanani nande. Zalanani nande nizohluphekisa ingane. No, there's no way. So omunye umuntu kosuzithande wena. Okay. So ziyahlupheka ingane. Sijabulisa ukwenza ucansi day in day out and plant abantwana there and there. But we forget ukuthi labantwana siyabuya sizobakhela ikhaya. No. Uyadlula. Umuntu uthi uyakuthanda kanti uyadlala. Uyabo ukuthi that's also one part that is something else. As asho athi atshela abangani bakhe ukuthi hayi mina lo kahlahla ngimthanda ngifuna ukudla ngidlule. Udla umntwana wabani? So lo muntu usuke la suka khona weza la emhlabeni ukuthi azodliwa uwe bese uyadlula. Akwazi. No. Amadliso are there for that. Kuyahlushekwa on the other side. Uthinta indaba enkulu la mawuthi siyandisa abatwana kodwa imali sibe singenayo. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi yazi mina emsebenzini naye imisebenzi ayihlali. Ihlezi ihamba iphume. Mawukuba idliso liyakwazi ukuthi libambe umuntu angithande forever. Ngingakwazi mina ukusebenzisa the same idliso ngimmanipulate iboss yami ngimanipulate isupervisor yami ngoba ifuna ukungixoshisa ngiyibona and mina ngikwazi ukuthi ngoba sengihola 30,000 nje sengisebenze kangaka bese ngizokwazi ukuthi ngiphele lo msebenzi mhlawumbe angifundile ngino matric mangiphelele lo msebenzi ka30 ngeke ngisawuthola omunye ka30. Right mamela amadliso lawo esikhuluma ngawo wothando specifically uthando and then kunento ebiza ngezwamina zwana mina. Okay. AmaXhosa athi vamna. Izwa mina. That one you can give it to anyone. Your boss, your kids, abantwana bakho. Bakuzwe, bakumamele, bakuthande. Uyazi ukuthi ingane iyadliswa? Hayibo. Ubaba la ekhaya. Uzomfakela wonke lo muntu lento. Ungithande manje in another way. Mamelake, ungithande ngokuthi into engikhuluma kuwe uyizwe futhi ukwazi ukuyenza. That is why you find amanye amakhaya ingane ziyahlonipha so good. Kweminye imizi noma ngathini kuma market doesn't akanandaba. Abanye abazali siyazi ukuthi umntwana uyasetshenziswa mamelake izwana mina this is it.
the process of izwana mina ngapha sisebenza ngokucansi because into esihlanganisile uthando we give you lo muthi usuhlanganisiwe you take